Alright, ake ngibingelele kuphi nakuphi lapho kufinyelela khona ezobuciko media in production igama lami Melisizwe ubumuso mfowami Nomiya phansi eFriday kwesenkosi yakwaXulu namhlanje nginensizwa engihleli nayo la akusawubona bot Mfowethu uyaphila. ngiyaphila qhawole sizwa ngingezwe kuwena unjani wena Kuyaphila na. Mfowethu ngifisa abantu abathe banenhlahla balalela lenhlolo khona esizoyenza namhlanje bazi ukuthi namngabe iyiphi insizwe engikhuluma nayo eyakwabani isibongo. Hayi ukhethe lo wakamlotshe ekhaya kusolundu baceza kodwa ke babuye bengazi kakhulu ngomaganga thishela la kwezomculo. Siyabonga kakhulu mfowethu uMaganga uthishela namhlanje sizohlala naye insizwa eqeda ukukhipha nje umsebenzi wayo oshisa ikhotha mfowethu mhlambe omunye umuntu uzothi mhlambe uMaganga uqale nini ukucula ileyo nto mhlambe singaqala siyibuze nje kuze kwenzele ukuthi nobe nenhlahla eqala ungena epage lethu abese yazi ukuthi masikhuluma ngoMaganga sikhuluma ngamphi umuntu. Umaganga bhuti ivuka lelidala. Ngicabanga ukuthi ingoma yami yokuqala nje ukungena nje studio nakhona ngithi ngiyayigangela kwaku-2016. Ya ngicathe bengenza unyaka wokugcina lapha ongoye ngoba ngumuntu ngathi ngiqale nje 2014 ngayithengela isiginci lapha ngoba ngasifunda kayi sithetha ngibona khona sekuhlangana lapha ezandleni 2016 asekuba khona kwengoma engikwenzayo ngokuthi umuntu vele bekhule edlalela ingoma. Ya ngicabanga ukuthi lapha kodwa abantu abaqala khona ungazi kaningi nje ukufika ka TikTok engicathi ungilekelele kakhulu baqala ukunginaka ngengoma ethi yini leni efuna kwaZulu siyagubha umzwalo le yango 2023 leyo ngoma okunama album kwecishe awu3 ngaphambi kwayo. Usho ukuthi uhambo obusulihambile bese luningi kangaka njengoba uzoqhamuka phela uTikTok sicabanga ukuthi oka 2020 ngesikhathi seCovid uqala nje ka TikTok ukunakeka wena bese kuvele sekunohambo osulihambile emculweni. Kakhulu wabuthi abangisho nje ukuthi bese kuyivukanyana elidala yabona nje ompucuzeko ngibahambe kakhulu kulento uyiveza bengabo 2019 2022 ya 2020 hayi 2020 ayibanga khona. Ngangithi leyo mnyaka nje ngathi ngafika impela kuyona impucuzeko la ngisaphusha nje ngayo indlela so lena nje ethi siyagubha umthwalo lifika sengithi nami sengiqala nje ungabi nayo umdladla kangako sengiyazenzela nje. Sona madoda phela ziyaba khona inkinga ehambeni mhlambe ke uMaganga yini emgqugquzelayo noma mayizobhala ingoma nokunye mhlambe masingayibuzi bembili lembuzo vele sihlanganise yini emgqugquzelayo mayizoqala bhala ingoma uyizwa kanjani ingoma engangena kubantu azaqale abadayisele yona. Angazi ke bhuti like izweni mina ngiyayenza nje ukufika isikhathi esiningi umuntu ke okhuluma kakhulu ngempilo yakhe engomeni into eningi ezangehlela zijwayele ukuthi zigcine kuyinto epositive uyabona uma ngithi umbonisa unina angikhuluma umuntu wabonisa unina uyelo okhulumayo yabo so kwaqondene nami ngqo lapho nami futhi ngayibuka ukuthi yimi wamosha emva isikhathi ngimosha lo muntu engithanda kwaze kwafika la khona akhokhisa khona naye futhi kwangaqola nje kwadlula kwagcina sekuba ingoma so ngeke ngisho ukuthi into eziningi siqondana nami nenge ngiyibukeke nanokuthi ngumuntu othi mayekabona into yenzeka noma kuthiwa nje yenzeka phambi kwami ngiyihambela noma ngiyibukela kude same time content engayisho ngayo isikhathi esiningi kubalekela ukukhuluma njalo ngeke ngwenze ngisho ama-video ku TikTok ngikhuluma ngayo bengidelete ngithi angayiposti le uthi benginombono othile mhlawumbe nje kune-debate ekhona nanale kugcineke kimse kuyingoma-ke into efana naleyo yabo uthi kizofika kanjani kubantu kusuke kungokwabo impela mina ngisuke ngenza nje bese kuqhuba ukuthi-ke kuyaqondana ukuthi hayi mhlawumbe bekuthande lokhu nani noma phela kuba khona ukuthi hayi mangayimisa ngalesi sitayela mhlawumbe bengayithanda but akuyona impela into ongayiqagela leyo ime yabo. Uyabona mawusukhuluma kanjalo kusho ukuthi uthatha ungibuyisela kule ngoma leso ubuka kule album entsha oyikhiphile lo ikhiphe noLuvo as a professional sikwazi ukuthi uthisha
kusho ukuthi kunomfundo wathi faka u0 ngelinye ilanga. Yabona nje bethu leyato ngayelo kushona le ijwayelekile. Sibanenkinga kuyikuthi ke ayijwayele ukungifica mina ngoba ngisuke sengikwama-king but ozakwethu bake bengixoxele nje ukuthi hey kade kufike bezolanda mase kulesi sikhathi sokulanda kwama-report uyabona. Kade sekufikele umfundo bedelela kanje ufika uhamba-ke ney'dakwa zangakubo-ke abasasithukanga kanje. Lo okade enge-Elova lo okade enza ukuthi no-1 no-2 no-3 kodwa sesithukwa wena manje ukuthi ubelindele. So into ejwayelekile leyo ngicabanga ukuthi futhi othisha abaningi benga-relate kuyona. Into eke yasehlela nami noma-ke ingakaze iqondane nokuthi ngithi kuthukwa mina ngoba isikhathi esiningi kuma ama-report la umuntu engasekho esikoleni yabo. Kodwa nje kuba into ekhona leyo mfethu sike yasehlela isikhathi. Sibuke mhlambe mfowethu uzosixolela sizothi nje ukubuka sicoshe nasengomeni zakho noma sizohamba sixoxe kodwa kuningi sizobuka sicoshe ezingomeni zakho kunengoma la ethi sicela ikhombo le ngoma mhlambe uthe isiphi isimo othe wasibuka wasucosha le ngoma wayithatha wazwe unameke ephepheni. Ngicabanga ukuthi kujwayelekile nasey'nkundleni kunokuhlalahlale kuvele iy'nkulumo nje ukuthi hey umuntu wesilisa akabe nemali uthi uyayizwe intombazane ethi hhayi umuntu wesilisa akabe fit nje bakithi ajima abe ne-6 pack kube nje uthi uyamuzwa omunye ethi hhayi mina ngifuna isikhathi nje angifuni umuntu ongenasikhathi nami ngifuna umuntu ongahlala. So mase ngiyihlanganisa yonke lento waphela lento isuke iqhamuka kubantu abahlukene ngiyabona ukuthi kahle kahle amantombazane shuthi ngokwawo anayo nje ikhombo yomuntu ayikhandela yena la ekhanda ukuthi mangathola umuntu onje kanje bese kenza kahle nasekamereni. So kusho ukuthi uyobuphelele lisuka nje kanjalo ukuthi nginokuhlanganisa nje inkulumo la ku-social media ukuthi hayi into ejwayelekile omunye usho lokho omunye usho lokho. So kusho ukuthi bonke labo bantu mangayihlanganisa lento abayishoyo iyikhombo kahle kahle bafuna into ethi ayibinje. Cha siyakuzwa ukubeka and siyakuhlonipha. Mfowethu kunelokhuzana kunombuzo ovelayo othi uMaganga ngabe uyihlela kanjani mase kubheke esikhathini sestudio ngoba yena mawumthola kunomsebenzi awenza omunye professional ngala uwumculi iyiphi indlela enza ngayo mayukuthi usebheke estudio abese osibili imapi ama challenge osuke wabhekana nawo umculweni. Oqala mfowethu ngiwumuntu othola ukuthi namanje nje ngineyingoma eyisalile kuleyo album neyingoma esengiyibhalile after yona enye ngiqeda kuyirekhoda manje nje ngiyidlalela isiginile. So ngiyayihlala ngireheza bese ukuthi mangithola ithuba kuvalwe izikole ngoba isikhathi esiningi nokusebenza makuvalwe izikole but ngisuke ngidinga nje iweekend ukuthi ngizohamba ngoLwesihlanu kube umgqibelo isonto then kusuke sekuqondile emva kwalapho sekungibuyela emsebenzini. So ngiyayihlele kanjalo ukuthi isikhathi esiningi linda nje kuvalwe izikole ingakho nomsebenzi wami uphuma ngoJulayi ngoba ngisuke ngenzela lezi insukwana eziningi la kuJune futhi ngizosebenza first 2 weeks soba sinokuvala amaviki amathathu bese kuleli sithathu ngiphuthuma ngaseyidudu into efana nale. Bese umbuzo wesibili uthini kanje? Umbuzo wesibili uthi lo othi ubhekana kanjani nengcindezi? Yes. Inkinga mfethu engicathi-ke zakhona nje kakhulu. Nginakho ukuthi ma sengizokhipha umsebenzi i-distributor bengiyisebenzisa beku-DistroKid. Ethi sengisho usuku ngisethe yonke into online ebese-ke u-DistroKid nginalo nje lelo bhathi ngathi iminyaka isizimthatha yikho ngize ngathatha isinqumo sokuthi hayi ngcono ngiwushiye manje ngoba awungenzeli kahle nje kuvele kulimaza umsebenzi abantu bavele bebona ngathi awukho serious bedube yabo. Kanti nje uthona uhlelile isikhathi ufake kusele isikhathi ukusasela amaviki nani vele ungaveli. So izona inkinga ngicathi ngenganazo bese-ke ezinye lezi zokuthi-ke ubizwe emcimbini abahleli bemicimbi bengakhokhi. Inkinga enkulu-ke leyo kumaskandi ezokuthi ngigcina sengumuntu ongathi ngeke usamthola kuwona wonke ama-post ngoba sengingamele ukuthi ngihlale nje kunokuthi umoshe imali yakho ufake upetrol yoshona le nale. Imicimbi izihlale mhlawumbe isikhole sibuye isifuko kwasi-4 ibuye kwesithathu kodwa lokho yaqala abacula abakhokheli kodwa still usababona begcwele kuwona umcimbi. So kuyashaya-ke lokho kwamanje
kuyawulimaza umsebenzi. Isikhathi esiningi futhi banokwenza kuba futhi abasuke befika ngaleso sikhathi mawufika kunengoma evelelayo yakuswela ukuthi uzoyiperforma phi. Basebenzise lelo thuba kube abantu abazokhokhela nje bazokhokhela hayi gcineke kuyinto kanjalo. So sengiyayincamela ngisho ukuhamba le engizoke ngazi ukuthi hayi abafowethu nje amalonje siyolekelelana lanana kukhona ukuthi engilibhekile hayi yabona lapho ngisuke ngikhululekile njengoba ngiyazi ukuthi hayi nami ngiyikhandela igama lami lapha angibheke lutho kunokuthi uhlale lokhu uthenjiswe umuntu into engekho bedla bona. Ngicabanga ukuthi yona into eshaya kakhulu futhi kakhulukazi ngapha kumaskandi. Hey, simbonile uMaganga elanda abantu abahlukene kuma-features akhe and into emangaza abantu abaningi ukubona ngendlela asebenze ngayo. So kunamagame enihlezi nwadlala mhlawumbe ku-social media kubuke ngathi nosbanibana nizwene, kubuke nosbanibana ngathi akuzwene. Yini ebenizama ukuyikhanda emehlweni abantu? Ngicabanga ukuthi abantu abakhona lapha ba 6 or 7 mangapho 6 khona usaliwa lapha khona intombi yasoLundi. Mina-ke ngumuntu okholelwa kakhulu ekuthenini ma ukhona into wayibona yenziwe umuntu enhle kuwe ubonge. Yabo indlela yami yokubonga lela wethu laba abantu kuloya mdlalo wabakhona phakathi kwethu walikhulisa kakhulu igama lami. Kwalikhulisa nje ngendlela engangayilindele wona mangithi kuyadlalwa. So ngase ngibuthi hayi abantu bese nokuthi hayi mhlawumbe abaye bese bejethaza zona ngempela kofuna ngelinye ilanga ke sihlangane sishayela ingoma. Into engangiyiplaneke ngaloya nyaka ukuthi ke belokhu singaqondani bekufanele bebekhona kule album engonyaka odlule. So bagcina sesithola ithuba kule kulonyaka. So nje indlela yami yokubonga nje kubona bese uthi abanye ke ngijwayele vele ukusebenza nami. Usilungile ngicabanga ukuthi sekuneminyaka impela ngisebenza naye. Akajwayele ukusala emsebenzini wami kube uMakamuqa. uMamuqa-ke ngezwe nje ikhono la ku-social media ngase ngimsondeze eduze. Uyacula kakhulu lo ntombazana. Ngimfisele nje inhlahla ukuthi kanti abantu lento engayizwa begagcina beyinothisa nami. Kube ubhuti omdala uLuve kade ngafisa ukusebenza naye. Ngicabanga ukuthi even before bonke abantu esengingasebenza nabo belokhu ngifisa ukuthi kube sketchana. Kube ustability kuhlezi uproducer wami. So isikhathi esiningi ngihlaze seduzane kuba ama-bodyguard sizwe nje engisebenza nazo. Ngicabanga ukuthi ngiqale nazo evukaneni zingazi ngiqala nqa kuyongena estudio ngiyorekhoda zazi bengilokhu ngihamba nazo silekelelana lapha nala. Ngicabanga ukuthi futhi ke bona unyaka nonyaka bohlezi bekhona emsebenzini wami kube ukuthi mhlambe bafika kulesi sigaba nami ngibafisela sona. So nje kube kanjalo bese kuba kwamaphanga ke Nkosi yami. Wamaphanga ngiqale ukumnaka ngengoma yami yangonyaka ophelile ethi Makukhanye. Ngicabanga ukuthi bengakayenze feature ngaleso sikhathi kumaskandi. Ngambhalela ngaze ngiyafisa ukuthi ngimbone leduze like kusebenze kwasho ukuthi ke umsebenzi ngase ngize ngawukhipha kodwa nje bengihlezi ngifisa ngoba wangipromotela ingoma ngamazi wayiphusha nje ngendlela eyangijabulisa kakhulu. So bengilokhu ngifisa ke vele ukusebenza naye kwaze kwaqondana. Hayi mfowethu uma usathinta kanjalo sizothinta le yentombi yasoLundi siphinde sithintele kaMakamuqa. Mfowethu ama-backing bathi hey ama-backing wenze kakhulu lapha kunini Omaka Lokhuzana nini nentombi yasoLundi. Manje nawo umbuzo nithini lapha noMaka Lokhuzana noMakamuqa kukhona le part kaMakamuqa lethini uthini ithi uqala ngongithanda wangazwa njani yawuthi le part ithi le yakhulumo wafika kimi ukhala ngothando. Oh yeah ngakunika usungishiya nenzondo ke manje okusho ukuthi isikhathi esiningi sifika sithandane nabantu siphula inhliziyo asale sigcine senzondana. Isho njalo le yankulumo. Hayi bafowethu umsebenzi mfowethu uyancomeka. I-album oyikhiphile sizobuza na umbuzo ngabe ikhona ingoma kusukela lokho waqala ukusebenza ongathi nje ucheme naye udede engomeni zakho? Ikhona mfethu ikhona. I-title ye-album yango 2024 ethi bavala iminyaka.
i-personal kakhulu kumina so nje ayipheli insukwana angayidlalile ikakhulukazi engakusho nje futhi ukuthi ama-title ami okwazi nje ukuthi leyo ngoma esukukhuluma ngami khona into esuke ngiphathe kabi nalesikhathi esiningi okanye khona into ngisuke ngiyicela personally nje suke iqondene nami isichake esiqhenyayo leyankulumo ibhekene nami ngokuthi mina ngifuna umuntu ozothi nemali bese ngizela baningi abakwenzile leyo nto leyo ngingabahlehlisa ngoba angifuni umuntu ofuna ukuma ngami so ngamane phela ngihlale nje ngikanje so ama-title nje mfowethu asuke engithinta kakhulu kodwa nje njengamanje hayi ingoma engisamile ukuthi ngayithi bavale iminyango wenkosi yami noma nini ngiyonqoba yeah hayi futhi sesizokugabisela ngethende sibheke la kithi asizokukushiya-ke kodwa kangako ngoba kunemibuzwanyana nje ezoba mbili bemithathu bese siyakudedela. Siyabonga kakhulu mfowethu ngokuthi usihloniphe nokuthi usinikeze isikhathi sikwazi ukuxoxisana nawe lapho esuke sageja khona mhlawumbe sabuza okungekhona usixolele kodwa besifisa ukubuza sazi ngawe njengomuntu osendimeni ophinde abe uthishela. Mfowethu uMaganga udume ngokushaya 100% sesifundweni somhlaba ngisho nje kucace esifundweni somhlaba aphinde uMaganga ashaya 100% mase kuze ngomeni. Maganga nayi ihistory ekufanele uyishiye. uMaganga ingabe yipi indlela afuna ukukhunjulwa ngayo, siza ngakwi professional umsebenzi noma siza ngalowe art? Kulowe art bethu ngiyafisa ukukhunjulwa ngengoma eyithe bayithanda abantu uthi lo muntu wayashaya ama-hit akhe bawabaleke abakhona ukwabala kulo wasesikoleni umlando wami busemhle wona kodwa ke silokhu sincenga nje bengisenomlando ka100% nje kule minyaka ewu10 ngaqala ukusebenza so bengakafisi ukuthi uphazamiseke so enye indlela futhi engifisa ukuthi ayikhunjule ngawuthi yayisebenza le 100 yayifukuza kanje ya ngicabanga ukuthi ilokho futhi ngathi ngiyafisa ukuthi noma kuthiwa indoda ayisekho kushiwo ukuthi hayi wathi mekathinta la kuqonde into efana ngaleyo. Mfowethu ubonakala usebenzisana kakhulu nothisha besikole sakho kwezinye indawo ke kubonakala abantu mabesebenza ndawonye uthola kuba nezingxabano. uMaganga wenza kanjani ukuthi ahlale esematheni koza kwabo noma mayiqhamuka ngoba ngisho emavidweni nakho masibona uMaganga mayekaqala waqhamuka ubona kusukuma wonke uthisha efisa ukulekelela noMaganga mhlambe leyo nto engathiwa mawuyithiwa uyithelela kwabanye noma uyifundisa abaseza ngemva uphilelana kanjani noza kwena emsebenzini? Ngicabanga ukuthi bethu leya nto ngizothi ngaba nenhlanhla nje okwesikhathi kusukela nokuthi ufica abantu abakanjani ngizothi ngacishe ngathola abantu abaficishe befane nami. Okwesibili ukuthi kube khona umuntu engizothi ufana nobaba yabona ikhaya mali nomuntu owubaba umuntu owubaba uyakwazi ukulamula ingane ngoba kukho la into uthi ngashoni khona akukhona lapho kodwa into thina engathi siya-understanda kakhulu kulesi isikole engisebenza kusona ukuthi uma kwenzeka sigejana suke sibanga umsebenzi asibangi ukuthina inkinga esuke silwa nayo inkinga yomsebenzi yabona so lokho-ke sikufundiswa umphathi ukuthi uma kwenzeka kunenkinga khuluma ngenkinga ungakhulumi ngumuntu besenza isibonelo-ke ethi thani sibanibani uphazamile ngokwenza uwani uthini ungathi sibanibani uyabheda angithi abona uma usuthi sibanibani uyabheda usulwa nomuntu wena sekufanele-ke manje angayilungisi inkinga ayidefende bese-ke kuyaxatshanwa-ke so ngicabanga ukuthi kuba nobaba nje okubaluleke kakhulu laphana umphathi wethu uGumede owenza sure ukuthi siyakwazi ukukhululeka siyakwazi ukubeka imibono ayilalele futhi bese-ke nathi sigcina sesisaba ukumphoxa ngoba usenzela kahle siyasifisa ukuthi ngathi ngahlezi umuntu obekeka kahle nabafowethu-ke nje nkosami ngizothi hayi cha siyafana ngoba kuyahlekwa nje kuhleke kuyazwelwana uma ukhona ongekho esimeni esikahle ungathi kwenzeke wonke umuntu so nje ya ubonga nje nakubona abafowethu ibambisene kakhulu. Mfowethu sicela ilinki ezosithatha isibeke lapha kumisi before ukhiphe ilinki ezingoma zakho ezosisa kumisi ngoba inhloso yethu sifuna ukuthola umisi. Ngizovulela
ngizongithathela i-page lingesabi ngizonisharela lona nje ngidala lapha kuyilapha. Mfowethu iziphi ingqinamba obhekana nazo ebhekana angithi nje ebhekana nabaculi kodwa ngicabanga ukuthi uMaganga uzoyithatha ayibuyise kuyena personal. Iziphi nje ezinye ingqinamba ke ngaphandle usuke wayibala ukuthi mhlambe ukuqashwa uthola ukuthi awukhokheleki. Ezinye mhlambe izikhona nezinye ingqinamba obhekana nazo noma mhlambe la uke wayithola khona uzizwa uundermineka mhlambe uzizwa ukuthi ngaze ngamncane kule ndawo. Yabo. Ngingabuyela kuyimicimbi. Abahleli emcimbini kunento abayenzayo uthola ukuthi uzokufonela uyihlalelekini yabo. Athi uyaqasha. Kanti ungathini ufuna nizophelezela abathile. Ufike emcimbini uyithola usuhlukumezeka ngalendlela ukuthi uyibone ukuthi kahle kahle bungafuneki la. To point ukuthi khona impela yangababuza ukuthi benisibizelani kahle kahle uma ngempela sizodeleleka ngalendlela ukuthi kube khona abantu asilingani impela igaba ngiyazazi kodwa mawusuze wangipha isikhathi wathi esami isikhathi akube u8 akube njalo phela uma usuze wangibekela umgomo othizeni awungaphulwa phela wena mhlelo umcimbi yabona wama usuphula wena angazi ukuthi usuke isokuyike ngiyangisho ukuthi umuntu maye engadingeka emcimbini hayi angabizwa kunokuthi nimbizele ukuthi ayochaphazeka okanye kube khona abantu enibagibeza kakhulu ekhanda lakhe nje isidingo singekho ngoba kugcina leyo nto sidala inzondo even kubona bebodwa abaculi. So yonke inkinga nje ngathi khona bese kuba yilena ke ukuthi ugcina ungakwazi ukuphila impilo engathi nje ikhululekile. Phila impilo yamakhamera uvika nje amakhamera ngapha nangapha ugcina nje ngathi manje uboshiwe yabona. So lento ngiyisho ngoba kuthi kwathi ngesikhathi nje ngigulelwa umntwana yabo. So uyabona ukuthi ikhanda liselapho liduma ucabanga into eningi uyaphuthuma uyagijima uqayekele yazi ngathi awubona ishe endleleni aqhamuka umuntu maye ngathi awumnaka ngaleso sikhathi ngokuthi ubhizi uyithola nje usuthukeka noma sekukhulunywa yonke into ongayicabanga le. So abantu angazi ukuthi ngabenza kanjani be-understand ukuthi ikhathi ngempela ayifani. Kodwa-ke sekuyasifoka ukuthi ugcina ngisho ungekho esimeni esikahle ugcina uhleka. So nje ngaba naleyo nkinga impela uthola ukuthi yangikhulumisa impela ngaze ngacishe ngalwa yabo ngokuthi umuntu wayengabu-understand ubuhlungu engikubona. Yabo uqhamuka nje uqhamuka kabi and futhi uma besuke bethene ukuthinta la yona into engeke ngiyibone ukuthi khona kuhlu ukuthi abantu bekujabulele kodwa kwesinye isikhathi babe beqhamuke ngendlela ey'kabi. Kufana nalena ukusebenzisa inhlamba nje ukuthi yangazi noma yimini onebhadi layo and ihlezi soxa wathola umuntu ojobe yakubona nje bese qhamuka ekhulumeza if abantu aphila nabo. Uyabona uma singabangani thola ukuthi wena ukuthi yeyifuseka manje kanjani nje yabona njani. Ebese zokwenza ukuqala engakwazi langikwazi mina mayengahloniphananga waseqaleni ayiphinde iqondana. Mfowethu kuningi ebese sangafisa ukubuza khona ngenxa yesikhathi sesiyakudedela siyakukhulula mfowethu amazwi ongadlulisa kubafana abancane abafuna ukuba oMaganga bakusasa. Abafowethu abasebenze bengawuthathi kakhulu usheshaleni. Usheshaleni ke lona ovele uthi beqhamuka sekubhalela ethi awungiphushela ungipostele epage lakho awenze ukuthi mina ngenza isibonelo ngabafowethu abafike endimeni balifukuzela igama nabo bayifaka into yabo. Ngenza isibonelo lapho ngenza isibonelo ngojikijiki ngenza isibonelo ngoshenge ngithi labo bantu akekho umuntu abamcela ukuthi ngicela ungiposte. Ngicela ungenza ukuthi bathenga nje amadatha bangena lapha bafuna ukusifundisa ukuthi bona bakanjani saze sabafunda ukuthi siyayiculela thina senza ukuthi. So abantu ngoba sakwaba no social media sakwaba no TikTok indlela elula kakhulu leyo ukuthi umsebenzi wakho uvele khona. Abakuncishike lapha ku social media into yakho mayimnandi bazoyithatha nje beyibeke lapha wangisho ukuthi hayi umuntu ngiphushe nami isikhathi kwaze kwakhona bayakubona engikwenzayo ukuthi kukhona. Nabanye ngeke ngibafisela nje ukuthi abantu abasebenza ungafuni into esheshayo
nanokuthi ngiyakudiscourage lokho okufuna ukucula usesesikoleni ngoba nginokuhlushwa kakhulu-ke labo bantu. Yebo. Ngifunda ugrade 9 ngicela ungisize ngikhiphe ingoma bese ngeke angivuma ngazi noma angivumi ngoba nguthisha mhlambe ebikhona phela lingamsebenzela umuntu kodwa kungonoka akabe no matric kaqede ngoba umculo ungamasizini uyenze kushone phansi ugcina ushone phansi uduku kuyenze ukukhuphuka futhi ukhuphuke kakhulu so nje ilokho acaba futhi ukuthi abasebenze kakhulu mayikhona indlela ukuthi awancelise amawele awancelise futhi. Siyabonga kakhulu bhuti ngesikhathi sakho sibonga nangokuthi usihloniphe. Siyabonga ithuba osiphe lona sesiyavalelisa siyabonga kakhulu mfowethu. Mfowethu ngicela ukuhlala sengiyibongela nakubathandi bomculo indlela abemukele ngamsebenzi wami. Ngiyabona la lapha kuma trending lokhu ziyangena ziyatakelana so nje ngiyabonga mfowethu kakhulu ithuba. Kulunge kakhulu mfowethu umsebenzi wakho usuvele wonke uyatholakala kulezi inkingi oke waba nazo nxese ukuthi bese ngivalesi wasungisizile wangikhumbuza kulezi inkingi obe nazo usuyatholakala yonke indawo akukho lapho phazamiseke khona manje. Mfowethu uyatholakala yonke indawo khona ku YouTube, Spotify, Apple Music, Deezer uyatholakala nje yonke indawo ngisho njalo. Ayike useqediwe abantu abagijime bawulalela kambe sithini isihloko sengoma? Album isihloko sapha khona isithake esiziqhenyayo. Kulungileke kunjalo yipi uthe yipi ingoma ocheme nayo kulenyaka kule album oyikhiphile? Ngicheme nazo iningi umthetho wabazali silimele ngethemba umdala uyajola lo isithake esiziqhenyayo faka u0 so nje ngicheme nazo zonke impela. Kulungile ikhona engicheme nayo kodwa sengokutshela mase ngikubona danke papa.